This is Novo Tennis and Shop iChannel. We are here at Orlando Stadium, Orlando Pirates 3, Polokwane City, North. Pudi, how are you? I'm good, and Bob. I'm fine, thank you, man. How do you feel about the game today? I feel so excited and happy by the moment when I see my players are performing so well. Yeah. Ngoba mina ngizokhala ngayo each number. Yeah. I'm busy on that is the number. Yeah. But wait to It is number 1. it is number 10 obvious. It is number 10. Yeah, ukuthi ubani deserve. Yeah. Wonke umuntu okhala ngithi is number 10 khona manje nomuntu othi it is number 10 yakhe. He's old. And manje ufuza ake ukuthi before yena asuke emhlabeni wethu. Yeah. Ayazi inamba yakho ishiya kubani umuntu okhona ukuthi makayiphase. Ayiphase inamba yakho ukuthi noma kusathathu uyaphumula. Aphumula ngokutshona ukucola aze and phela ebholeni siwina ngokuphasa. ya ngokuphasa ngokuphasa awini nje phela. Manje kube selami ngikhala ngithini? Mfethu uJomo Soyemba akakithi jersey number 10. Umasango uyadeserve. Ngoba yonke into emasonga ayenzayo into ebekayenza naye. Exactly. And manje we can compare i-height or i-number or one bani yini one bani ya umuntu njalo masanga uletha yonke into uphakathi lesifunayo le Jomo Soyemba kayiletha naye uJomo Soyemba makakhuluma inhliziyo yakhe ngathi i-competition kanti phela avuma ukuthi that boy ungikhumbuza ngenkazi zakhe ukuthi wadlala ngakhona yabona makabe isimemori yakhe yakudala nguMasangwayo sefundisa enhla kakhe number 10 ayigama Masangwayo intwana ibe free nayo ibe free nayo nje phela angathi nje phela ukuthi Masangwayo manje uyazibopha ngokuthi you want to prove a point mawathabheke yonke into enzakalayo uJomo Soyemba umbeka phansi umuntu omdala ubaba uJomo Soyemba exactly umntwana wakhe lo yabo makambuyise egamini yathini you deserve that number uthi adlala kakhulu uthi nayo yamnika nayo asiyo he deserve it nazo ke mfethu yakuzwa uDr Jomo